emhlabeni ungefaniswe nalutho emhlabeni. Hallelujah. Glory to Jesus. I acknowledge phakathi kwethu Bishop Dr. MJ Mafutsa ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ubuholi bonke obukhona ngokwezikhundla abafundisi bonke egameni lika Jesu Kristu. Ngiyalibona iteni nalo ngiyaqala icula nivuma mase qala laba seniyavuma ninibonile noma ungazi uyashwashwa ungcwele manje hayi asishonile ngcwele Nkosi Yesu Glory to Jesus. Senizwi. Ungcwele ungefaniswe nakuthi emhlabeni wena nkulunkulu. Hallelujah. Glory to Jesus. Cha sengiyanthethelela ukuthi bengithandaza. Kodwa hayi nonke. Kodwa bathula abalazi. Nokho abazalwane sizwe enkonzweni inkonzo kaJesu. Yes. Okay. I-introduction yami kuloku kugcotshwa noma kubekwa kwababekelwe umsebenzi. Ake ngithathelele kumkhulu Mavundla mekhuluma ngokuthi ukhuluma inhliziyo yakho ngathi i-anointing umsebenzi. Yini anointing? Umsebenzi. Manje mawungixhawula ukuthi uthathe anointing uthi usukuthatha. Nkosi yami. Angithi siyaxoxa nje. Siyaxoxela nje. Okay. Ngenzela ukuthi nje siqonde sikwenzayo. Ninjalo nje mina ngizongaza ngithi. Ubaba uyangazi ngihlala nabo nalebefundisi balakha bayangazi naba. Uma ngixhawula ukuthi uthatha ugcoko ngiyakuthuma uyocheck ukuthi usukuthatha. Sizokhuluma lokho la ngalesi sikhathi. Ngoba mina ngithanda senze into esingayazi. Ngifuna uyenze leyo nto uyenze siyazi. Igama lami ke nguvelile. Ngaqambeka ke la ubaba wami mayise umama emtshela ukuthi ngikhulelwe. Wenze njani? Aqambeka. Wadla phansi. Wadla phansi. Okay. Wasala ke nalenkinga umama wami. Wasethiwa ke mayisebuzwa hayi benginengento besimlandela. Hayibo. Benginengento. Aqina. Wami entweni ayishoyo. Kwasethiwa kayisolindi ingane ivele. Okay. Nezwa bazalwane. Yebo phela. Mase ngizelwe kwathunyelwa igama kaMyeni kwathi isivelile ingane. Naqanjwa kanjalo. Okay. Nathathwa ke ngahanjiswa. Umkhulu wami bewumshumayeli wevangeli. Wathetha kakhulu wathi bafana nkangelana. Ngoba lengane yala ekhaya wakhipha inkomo ngesiswati sokuhlawula intombazane ihlawulwa nga5 cows. Umfana hlawulwe nga6 cows. Uthabile lo wakithi omkhulu bethu akani. Ngezwe yini? So don't worry about it. Sahlawulwa ke kwaba kahle. Bathi ngifuna ukuthi ke ngisemncane kugogo wami wangiphatha kanjalo. Ngisemncane bekuvamisa ukufika abafundisi ngapha ke ngabagogo wami. Alright. Ngoba bebekholwa bengabazalwane. Bamenzele kumfundisi itiye babeke ku coffee table. Nayi le mina icroll igaqa
Hawu Nkosi yami. Yafika phambi kwe-coffee table yamfundisi yathi sana, xa vikhekhela mfundisi. Athi awubaba athi umfundisi myekeni. Ngifuna ukuveza ukuthi uhlelo lukaNkulunkulu luqala kude. Yebo. Aqala ukudla nomfundisi ngikhona. Yebo. Ngashera i-tray kamfundisi njani? Ukrola. Ukhasa. Uthe sangikhulakhulile kwakunalento yokuthiwa Bishop i-Farmers Weekly. Kukhona le ndoda ibivama ukuma ifasigqoke esikhulu ne-rake elide bemfishane. Makuvula ngithi nangu uKristu. Usho ukuthi ngibona uKristu nje noma ikuphi mina. Nje. Nkosi yami. Ngifisa ukuveza kulabo abagcotshwayo ukuthi ukugcotshwa kwakhe akuqali namhlanje. Oh. Hey Nkosi yami. uNkulunkulu khona izinto noma thina besingazinaki kodwa bezenzeka zenziwa uJehova ngaleso sikhathi leso. Uma ubheka indaba kaMoses, uMoses uNkulunkulu engakambizeli kwi-leadership, Yebo. mayizalwa umama wakhe wathi mayimbuka waba nesipho ukuthi hayi ngeke akulawe futhi ingane yomlevi ke futhi wahamba mbeka kuphi emfuleni. Kwasethunywa ke lolu iqhalaqhalela uMiriam wayeyintonjana ngaleso sikhathi wayogada yehla indodakazi kaFaro iye emfuleni. Esinye istory ukuthi iprincess isuke epalace emfuleni iyokwenzana. Yathi mayibona umntwana iprincess yasiyamthi ngithatheleni yena yambuka yamhawukela. Waqhamuka lokho kuMiriam wathi uyafuna ngithole leso ngincedisela yena. So uMoses wancela ubisi likanina ngokwesiHebheru noma ngokwamaJuda ingane ngilumleboleni masina 3 to 4 years. Yasiyahamba kuyohlala ePalace. Uyohlala nabantu abakhonza ini iThixo. Ngifuna ke nisale lapho kwakuyiplan kaNkulunkulu especial. Ungahambi ke nawe uzihloma ukuthi ngoba noMoses wakhulelwa eThixweni cha. Uhlelo oluspecial lolo. Ongelinye ilanga mawuze classini lami ke siyoxoxa. But ngifuna ukuveza ukuthi ubizo lude. Yebo. La ngiqhamuka khona before nifike la. Ngifisa nibheke into enizobekwa kuyona noma enizoyicotshelwa. Cotshelwa ukusebenza. Wena uzokuthatha ngokwedate namhlanje nokwesitifiketi aqala namhlanje. Okunye kwabonwa abakubonayo kodwa bangasho lutho. Ongenzeka futhi khona abakusho. Ngifuna ukuthi ungal-abuse ugcobo olunikwe lona lokusebenza. Ungaliphathi futhi budlakadlaka. Okay. Sizofunda ama-scriptures. Ngoba ukugcotshwa kwakho ngesikhathi samanje segrace, ngesikhathi sebandla. Kunama-examples uNkulunkulu aqala wenza in the Old Testament ngoba in the Old Testament sibuka uJesu azathi uJohane eqaleni ulizwi kanjani wayikhona. So ipicture kaJesu beyikhona in the Old Testament. Yonke Old Testament ikhona. So ngiyemangale umuntu athi ke isikhathi segrace Old Testament angisayifundi. Angiyeke ke la. Kodwa lento uJesu aseyiveza iqalele in the Old Testament. Kodwa ivela ngabantu abathize bathi noma bedlule emhlabeni aphinda mise omunye adlule emhlabeni ngoba lento uNkulunkulu ekhomba uJesu ayiloke eyimisile nje. Alright. Sizoke sibukeke ukugcotshwa ngikhethe iexample eyodwa ekhona amanye ama-example esizoyisebenzisa namhlanje yokubheka ukugcotshwa noma ukusebenza kogcotshiweyo. Hallelujah. Glory to Jesus. Ake sikhethe uDavide. uDavide ngingakayi kude kakhulu ukuze ngenza lingakhona. uDavide njalo wasivuma isono sakhe sabafazi abaningi. Benenzela ukungakhohlwa nje ngoba mase ngikhuluma ngizokhohlwa.
ngoba khona bathi bathatha abafazi abaningi noDavid wena abafazi abaningi. Akasobheka ke indaba kaSamuel. La ngifuna ukuthi sibone khona noma sibheka ama-examples kaNkulunkulu aqale awenza ngendaba kaDavid. I'm sorry, David. 1 Samuel chapter 16 verse 1 12 no 13. Kona ngifisa nje sibheke lapho okukhuluma ngokugcobo noma ngokugcotshwa. Chapter 16 1 no 12 no 13. Ukugcotshwa kukaDavide abe yinkosi. That's correct. uJehova wathi kuSamuel, uyakumkhalela kuze kube nini na? Ngokuba ngimlahlile ukuba angabe esaba inkosi phezu kuka-Israyeli. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha uhambe. Ngiyakukuthuma kuJese waseBhethlehema ngokuba ngizibonele inkosi phakathi kwamadodana akhe. Hallelujah. 1 no 12 no 13. Wathumela 12 no 13, yes. Wathumela wamngenisa. Wayenomvane namehla amahle, emuhle ngokubukeka, ngokubukwa. uJehova wathi, suka umgcobe, ngokuba lona nguye. Samuel wayesethatha uphondo lwamafutha wamgcoba phakathi kwabafowabo. Umoya kaJehova wehlela phezu kukaDavide ngamandla kusukela kulolo suku kuya phambili. Wayesesuka uSamuel waya eRama. Ngizocela ukulandelayo uphinde ungivulele u2 Samuel chapter 2 4 7 11. Ngisakhuluma ke ngalokugcotshwa oqala ngoba kukhona okulandelayo ukugcotshwa kukaDavid. uNkulunkulu kwenzelani lokuthi uDavid agcotshwa phinde agcotshwa sizochaza lokho. Ngoba kukhona uNkulunkulu inkonzo ayefuna ukuyiveza. La sifunde khona ukuthi chapter 16 verse 1 uJehova wathi kuSamuel uyakumkhalela kuze kube nini na? Ukhuluma ngalo asemlahlile sedisqualify ukuthi angesikhundleni sokusebenza uNkulunkulu amnike sona. Then la ku 13 u12 and 13 yila kubonakala kugcotshwa khona uDavid phambi kwabafowabo. Istory yosifundela waqala wafika uSamuel eze kuJese uthola lamadodana ayekhona. Uma ethola lamadodana ayekhona futhi usembonile ukuthi uphethe uphondo lokugcoba. Uselethendala uNkulunkulu uyawanqaba bonke egcineni siyabuza ukuthi akekho yini kodwa kwathi usezimvini. Kwathiwa kalandwe mayiselandiwe iyavuma inkonzo yaNkulunkulu ukuthi nangu umuntu okumele agcotshwe. Uyagcotshwa ke phambi kwabafowabo. Ngicela ku chapter 2 4 7 11 waka 2 Samuel verse 4. Bafika abantu bakwaJuda bamgcoba khona uDavide abe yinkosi yendlu yakwaJuda. Bamtshela uDavide ukuthi abantu baseJabeshi Gileyadi yibo abambela uSawuli. Verse 11. Isikhathi uDavide ayinkosi ngaso eHebron phezu kwendlu yakwaJuda sasiyiminyaka eyisikhombisa nezinyanga ezisithupha. Okay, uverse 4 ngimthanda kakhulu. Bafika abantu bakwaJuda bamgcoba khona uDavide abe yinkosi yendlu yakwaJuda. Istory side but ngikhala amavesi siwasebenzisa. uDavide usegcotshwa kwesingaphi? Hawuyena egcotshwa kwesibili. Nokho ke bamba lokhu ukuthi ufike wagcotshwa phambi kwabantwana bakwabo abafowabo. Manje useyagcotshwa endlini yakwaJuda noma abe yinkosi yakwaJuda.
ngicela khona ku 2 Samuel uye chapter 5 ufunda verse 1 to 5. Ikhona lento isiyenzeka ke manje. Okay. uDavide Yes. ubusa izwe lonke. Izizwe zonke zakwa-Israyeli zafika kuDavide eHebron. Zasho zathi, bheka, thina siyithambo lakho nenyama yakho. Ngesikhathi esidlulileyo uSawuli eseyinkosi phezu kwethu, nguwe owakhipha nowangenisa u-Israyeli. uJehova wathi kuwe, wena uyakwalusa abantu babo Israyeli, wena uyakuba umbusi wakwa-Israyeli. Waze kufika onke amalunga kwa-Israyeli enkosini eHebron. Inkosi uDavide yenza isivumelwano nayo eHebron phambi kukaJehova, amgcoba uDavide abe yinkosi kwa-Israyeli. Hawu, nangasecotsho kwesithathu. Nangasecotsho kwesithathu. Ngiyabona ukuthi inkinganyana le. Siyidinga incazelo. Noma ungekuyithola ke manje yonke uzoyithola eklasini. Ukuthi nina ubaba nimlaleli. Ubaba uhlale ekhuluma ngokuthi akufunda. Ade futhi aqala. Angithi nihlaleleni ningafundi. Okay, ningangiphenduli. Nizobona nje nizoke ngithi Nkosi awuhambe ubahambele ebusuku bakhile bonke. Ngoba niza neyinkinga kubaba noma kubaholi abakhona nezinto ezisebhayibhelini. Nangisa umsebenzi omkhulu akusho ukuthi ungezi. Kodwa kuningi kusebhayibhelini. Kodwa ngoba ukwazi wenze njani? Uyaphambi kwe-leadership ngento okuphi esebhayibhelini. Uyabona 27 years uchaza ukuthi ubaba usekhulile manje. Yeah. Akasadingi ukuqelazwa kakhulu. Niyodlubisi kuze kube yini? Sikhula nini? Ngizaya kubaba nje kunale nkinga. Ngizaya kubaba noma ngizaya kumfundisi ukhulu noma ngizaya kumfundisi uHlatshwayo. Ngento ekhona ihleli nawe endlini. Asiyekeleke la. Namu uDavide uqala ugcotshwa phakathi kwabafowabo. Okwesibili ugcotshwa yindlu yakwaJuda. Okwesithathu ugcotshwa uIsrael wonke. Isizathu uNkulunkulu usahlukanisela lokhu kugcotshwa ngoba okokuqala kwakumele ukuthi phela bekwabe inkosi. Kodwa kazange abe inkosi waphindela ezimvini wayolusa. Esezimvini ephinde eqhubeke nokulusa ayimaningi ama-challenges avela lapha. Kusho ukuthi konke lokhu ne-rejection nokuphathwa kwabi nokudelelwa khona la kule first anointing. Kusho ukuthi kwakumele aziphase lezinto angene kwi-test yazo azinqobe adlule uNkulunkulu amise kwi-stage sesibili. So the first anointing akazange futhi athwala ikhala athi ngigcotshiwe phela mina. Ngifuna ukuhlala lapha esihlalweni angishathana ngathi ngiyamsusa leso sihlalweni. Kodwa intobeko yokugcotshwa yamenza ukuthi ngoba katshelwa ngalutho wagcotshwa wangatshelwa lento ukuthi kuyenzeni. Waphindela kuphi? Waphindela kulokho akwaziyo. Waqhubeka nokulusa izimvu eyihluphayo. Naye leya isidla lapha afuneka ayilande njengomelusi. Lesithombe engishoyo silapha kuPsalm 23. Phinde futhi zimhluphe izimvu ugcotshiwe njalo manje. Uqhubeka nento ebekade njani? Ebekade yenza akhona ama-challenges, kukhona kuningi okwakwenzeka. Axabana ke lama families yale ebusayo nefamily yaDavide kodwa kwakufuna uDavide kakhulu. Lalela nina ngihlele esikhundleni sami. Kodwa kazange kusho lokho. Wagwema ukugijinyiswa afuna ukuthi abulawe. Azathi noma ifici inkosi yakhe ilele uNkulunkulu wamlalisa ngesibongo. Wathi angeke ngimthinto ogcotshiwe kaNkulunkulu. Yini ke seqala umsebenzi wogcobo.
ukuthi ahloniphe ogcotshiweyo, ukuthi umficelele. Uyemzonda ngoba phela ukube wemtholile ubezombulala. But yena besethola yena, ngifisa ukuveza attitude yokugcotsha. Toqala nje attitude yokugcotsha. Akuyona yokusiphinselela. Akuyona ukuthi yazi labazalwana bangigwara bazongithola kahle. Uzusethe nevesi lokuthi ngizobathola. Awusethi ngisho nevesi lokuthi labazalwane laba babanje bo 1 2 3 ngizobathola ngevesi. Ivesi akusile lokushaya abantu, kodwa imessage kaNkulunkulu ekhishe lokuphilisa, ukuthoba amanqoba, ukuya kulo othe namhlanje angazi ngizodlani namhlanje, loya udlwenguliwa akazi ukuthi uzotshela abani. Ngisho mina umsebenzi wezwi sengikhuluma nabo bonke abazogcina befinyelele la. Izwi lenkosi ulifundela ukuphilisa nokulungisa nokuqondisa nokubhandisha nokumasaja, ungasho yonke into oyithandayo, akusile lokushaya abantu. So uDavid kwi-first anointing yakhe sibuka i-example yentobeko, sibuka i-example yokwehla abuyele ezimvini. Angasho ukuthi ngangibukela phansi mina sengigcotshile. Zaba khona igigaba ezampromota to the second anointing. Wangena endlini bafika kaJuda bamgcoba nakhona waba inkosi. Lapho ke ngokaNkulunkulu wayeseready ukuthi angahlala ngokaNkulunkulu. Wahlala ke wabusa lo 7 years. My God. Kuthe sabusa khona eHebron, aqhamuka amalunga kaIsrayeli ehamba noIsrayeli wonke. Iqulu lashona eHebron. La umgcobo kwesithathu manje. Ugcotshwa kathathu. Iyona yonke inkosi in the Bible owagcotshwa kathathu. Hallelujah. Yona yodwa in the Bible, but kufanele sibuke ukuthi uNkulunkulu ukwenzeleni lokho. Ake ngisho kunisheke indaba yami. Okokuqala uma egcoba ugcobo lokuqala lutolikwa ngogcobo lobuprofeti. Lolo lokuqala lobuprofeti. Ngoba siyayithanda lena lento yobuprofesi nobuprophets neto zonke akukho wrong ngithi. Kodwa lezo zinto zinomsebenzi wazo. Ukube wengenalo ugcobo lobuprofeti wayezombulala lenkosi abefisa isuke esikhundleni sakhe noma azange afise ebisahleli ngaleso sikhathi. Ugcobo lobuprofeti buyakwenza unqobe. Ugcobo lobuprofeti lunentobeko. Ugcobo lobuprofeti luyabekezela. Ngoba uNkulunkulu wehlisa izinto azehlisele wena kuwe ukuze zidlule ziye kubantu. So lolu ugcotshwa kokuqala lwalu olobuprofeti. Olwesibili kwakwelobukhosi. Ngoba indlu kaDavide uNkulunkulu wamisa esithi iDavidic covenant la amisa ukuthi ubukhosi abuyosuka endlini yakho. Kusho ukuthi akhuluma kuyoze fika uJesu. Buloku kunjani bumile. So leyo sithola kwiDavidic covenant noma isivumelwano sakhe noNkulunkulu. Okay, kuloko kuqala uDavid as a prophet khona amazwi afakaza ngicela uActs chapter 2 29 to 30 khona edinga sikufunde lapho okuveza uDavid as a prophet ngoba okunye kufanele sikufakazele ngezwi
khona amazwi lapho nje azosihighlightela kancane chapter 2 Acts chapter 29 chapter 2 verse 29 and 30. Omunye bevula u2 Samuel chapter 2 verse 4. Mfundisi uqulu okay. Madoda bazalwane, ake nikhulume kini ngokusobala ngokhokho uDavid ukuthi wafa nokuthi wembelwa nokuthi ithuna lakhe lisekhona kithi nanamuhla. Ngakho lokhu enguprofeti David sesithola ngale ku-New Testament ukuthi hayibo the first anointing yakhe kwakweyani eyoprofeti. uNkulunkulu akasheshanga wereveal ukuze aphinde lezimvini. Hallelujah. Ake sigijimele kwesibili 2 Samuel chapter 2 verse 4 uphinde chapter 5 verse 1 to 3. Ubusa ngivulela u2 Samuel chapter 6 14 to 18. Mfundisi uqulu uzongibambela u2 Samuel chapter 2 verse 4. Sizokulinda ukuthi sibenga ukungalindela. Bafika abantu kwaJuda bamgcoba khona uDavid abeyinkosi yendlu kwaJuda. Yabonga noma sinama lapha. Bese siza kuloko sithathu 2 Samuel chapter 6 verse 14 to 18. uDavid wasina phambi kwaJehova ngamandla akhe onke. uDavid wayebhince ingubo yamahlombe yelineni. Kanjalo uDavid nayo yonke indlu kaIsrayeli benyusa umphongolo kaJehova ngokukhamuluka nangokukhala kwecilongo. Wathi umphongolo kaJehova ungena nje emzini kaDavid, uMikhali indodakazi kaSawuli walunguza efasteleni, wabona inkosi uDavid ithekula isina phambi kaJehova, wayidelela enhliziyweni yakhe. Ngiyomngama lapho ngiyabona. Okay, sesibona lama scriptures abafunda manje ukufakazela lento engishoyo. Ngoba lokuqala lo njani? Lo prophet, olwesibili, lobukhosi, olwesithathu lani, lobupriest. So uma ufunda uExodus uqala lapha ku24 noma 25 lapho kumiswa khona iTabernacle. Lapho sithola ukuthi uNkulunkulu uphinda kumise ama-Levites noma abaLevi ukuthi bazokhonza endlini yenkosi noma bazoba izisebenzi zenkosi. Wayesedesigner ingubo yokukhonza ethempelini noma eTabernacle. Khona ingubo yamahlombe kusho ukuthi egqokwa abapriest. Ngifuna ukukhanyisa ukuthi la uDavid nangu usekhona ke uyabuswa inkosi. Umphongolo kaJehova ubuloku ntshontshowa izitha zama-Israelites. uDavid ke uyabheka enhlizweni yakhe ngoba umphongolo kaJehova ikhona lento ayishilo uNkulunkulu ukuthi makwakhiwe umphongolo wesivumelwano. Bese phezulu komphongolo wesivumelwano kwakhiwe isihlalo somusa abese enza amakherubhi abhekane. Uthi uNkulunkulu ke ngiyofika lapho ke Moses mina ngikhulume nawe khona phakathi kwamakherubhi. Kusho uthi kuyena uma ungena endaweni engcwele uboqondisa amehlo akho phakathi kwalama signs wabekile, wazi ukuthi mina ngikhona, akudingi ukuthi uzungibone ngomzimba, ubuso uyakhuluma mina ngizokuphendula. Kusho ukuthi umnika iposition yokuthi masekhuluma noNkulunkulu eme kanjani. Okay. So umisiweke njengompriest omkhulu uAaron, khuluma noAaron. uAaron zidizayiniwe impahla zakhe. Ake ngicacisela. Kudizayinwe impahla kufakwe imibala echaza zazingekho izikole ngalezo sikhathi. Yebo. Ngifuna ukuveza lokho izikole zazinjani? Zazingekho. uNkulunkulu wayesebenzisa imibala nezinto ezithize zokuchaza into afuna ukuyichazela abantu bakhe. So nayo le ngubo yayinengxoxo eningi, kodwa le ngubo yayigqokwa abapriest. Nangu uDavid sesimbona ugqoka ingubo yepriesthood. Okuchaza ukuthi ngifuna ukuveza the third anointing ukuthi kwakwe yepriesthood. Kwakwe yobupriest.
nanguDavide esebona ukuthi umphongolo kaJehova lapho ngabe siyangena la ukhona sikhuluma noJehova kodwa kwakuyindlela yeOld Testament. Uyawulanda uDavide uhluphekile. Uthi isihlalo sikaJehova sikho phakathi kwethu. Angihambe ngisilande. Na umphongolo kaJehova uhleli phakathi kwabantu bezizwe. Ugqoka ingubo yobukhosi ngoba uyazi ukuthi umphongolo uthintwa abapristi. Ngokuthi yena wayesazi ukuthi ubupristi bukhona kena wayigqoka wahamba with boldness wayolanda. Ngeke ngikhulume ke indaba ukuthi wawulandwa kanjani kwakune order. Egqoke ingubo yani yobupristi. Hallelujah. Wawulanda uthe ungena nje endaweni yakhe endlini yakhe epalace. Wagiyela ukuthi yabuya into kaJehova phakathi kwethu wamuhla uJehova sesizokhonza ngendlela esiyithandayo. Haleluya. Ujabule ngalendlela ukuthi ngiphumelele phela babefa abanye bethinta umphongolo. Wafiwa. Kodwa uthi ngisaksidile uNkulunkulu wangisiza ngazi ngabuya na umphongolo kaJehova. Yes. Ukugida kwakhe kwakujabula okukhulu. Noma ungikhaya labone ukulima kodwa into zikaNkulunkulu mawuzilele ngendlela right. Bakhona bazobona kuwulima. Never mind about that. Kodwa moment is standing esihle noNkulunkulu wezinto uNkulunkulu ashona noma ayithandayo. uNkulunkulu ujabulile yena ngoba noDavide umenzele lento ayifunayo. Ngoba eqaleni ukwenziwa kweTabernacle uthi uNkulunkulu kuMoses mama ngenzele indlu engcwele ukuze ngihlale phakathi kwabo. Kusho ukuthi istep besuka eEgypt konke uNkulunkulu uyakukhuliswa kuba nama-steps kuba nama-steps kuba nama-steps. So indlela yokuhlala phakathi kwabo ngaleso sikhathi kwakuleyo. So ukulanda umphongolo kaJehova kusho ukuthi ujabulisa isizwe njengeleader. Uthi lesi sizwe asikwazi ukuthi sihambe uJehova engekho noma indawo yokukhonza ingekho. Wayila bengifakazisa nje ukuthi lama anointings kaDavid achaza lezo zinto. Uyabona ke le upriest ukuthi yena umsebenzi omkhulu ukudlula wonke. So zonke lezi zinto zazikhomba uJesu. Zonke lezi zinto zazikhomba uJesu. Acts chapter 3 verse 22 and 26. Mfundisi uqulu uya ku Revelations chapter 19 verse 6. Chapter 3 verse 22 and 26. Then chapter Revelations 19 verse 6. Eyogcina Hebrews chapter 7 1 to 14. Noma sinesiqeda kodwa sofika la silokuza. Abesibuye Jesu lento. Ngoba ifuneka yonke into esikhulumayo ikhombe bani? uJesu. Sesisesikhathini sani sebanga ngoJesu. Yes. Yes, 23. Yes. Umose ngabe wa 22 chapter Acts chapter 3 verse 22 Amen. and 26. 22 and 26. That's correct. Umose ngabe wathi inkosi uNkulunkulu iyakunivusela uprofeti kubazalwana benu njengani. Niyakumlalela kukho konke aza ukukhuluma kini. Verse 26. uNkulunkulu eseyivusile inceke yakhe wayithumela kini kuqala ukunibusisa ngokuliguqula kube yilona lo kini ebubini bakhe. uJesu loyo uza nalendawo ebesivele ikhonjwe ngaphambilini uqhamuka as a prophet. Maybe that's why maybe ama-Muslims edideka makufika lapho. Inkonzo leyo uJesu esifunda ngayo yayimele izwi likaNkulunkulu ngoba umuntu uguqulwa abe isidalwa esisha. Inkonzo kaNkulunkulu. Then Revelation chapter 19 verse 6. Ngase ngizwa kungathi izwi lesixuku esikhulu linjengezwi lamanzi amaningi. Hallelujah. Nezwi lokuduma okunamandla lithi haleluya. Hallelujah. Ngokuba inkosi uNkulunkulu wethu umnini mandla onke iyabusa. Hallelujah. Kusa kaJesu ke lo. Silanda lenkonzo ekade ingale ku-Old Testament sibuya ke manje singapha ku-New Testament. Hebrews chapter 7 verse
1 to 14. Oh lapho ke it's God's rule ukusa kaNkulunkulu kuvela ngoJesu. Ngiyamthanda uJesu afake le confusion athi obonile mina ubone bani? Ubone uBaba. Ubaba unjani? Ukimi nami nginjani? Hebrews chapter 6. 7. Yes. Verse 1 to 14. Maybe ngiyasiqeda. uKristu umpristi omkhulu ngokaMelkisedeki. Yes. Ngokuba uMelkisedeki lo inkosi yaseSalema. Yes. Umpristi kaNkulunkulu ophezulu. Hallelujah. Owahlangabeza uAbrahama mhla ebuya ekubulaleni amakhosi. Wambusisa. uAbrahama wamabelo kweshumi kukho konke yena ogama lakhe lithi kuqala ukuhunyushwa kwalo inkosi yokulunga. Inkosi yokulunga. Paul kaJesu, yes. Bese kuba inkosi yaseSalema. Yebo. Okungukuthi inkosi yokuthula. Engenayise, engenanina, engenaluzalo, engenaqala kwezinsuku nokuphela kokuphila. Ngebefaniswe nendodana kaNkulunkulu. Uhlala engumpristi njalo njalo. Uhlala engumpristi njalo njalo. Inature kaJesu leyo emile kuze bephakade. Yebo. Ngithenge siqede ngenzela nje ukushonisha isikhathi. So uJesu la uvela as a mediator. Uvela uqale wavela ngenkonzo kaMelkisedeki. Naye sizofakazelwa kwiNew Testament ukuze sibone ukuthi le nkonzo abakadinga le beyivele kuyizinkonzo ezikade ziJesu. So lana uJesu ngoba uMoses uqhamuka ebeka iTabernacle. Naye ingabe kuthiwa iTabernacle of Moses. Lapho uDavide umelanda umphongolo kaJehova wawakhela indawana yokuthi uhlale khona la esisithi iTabernacle of David. Ingenxa yomsebenzi owenziwa uDavid alande umphongolo wesivumelwano. So manje sesibuka ibuilder yeTabernacle le new covenant eluJesu Kristu. Okay. So ngoba uJesu bekufuneka ayifakazele inkonzo yeOld Testament. Lama examples engiwafundile ngifisa ukuveza ukuthi uwahlukanise nesibomo uNkulunkulu la ngoDavide ukuze kube khona inkonzo esizifundayo. Kuthi makufika kweNew Testament sizithole zonke lezi zinkonzo kuJesu. Kusho ukuthi uma uthi ume esikhundleni sikaJesu Kristu zonke lezi zinkonzo kumele zibe njani? Zivezwe kuwe. Ungazikhombi kuwe kodwa njengesisebenzi esimiswe ubani? uNkulunkulu. Ngezandla zenceku ekhona ekumisileyo. Kusho ukuthi ngithi kuwe hlonipha inkonzo oyinikwayo. Manje isinophawu record. Isiyaziwa publicly. Qala bekuthi umuntu umegcotshwa because bezingekho lezinto ngoba beyingekho nembhobhe emkhulu nawo lo khona wophondo ukhuluma kancane. Yayiba khona iphethini yokuhamba beshawota bethi uvelile useyinkosi. Bayisungeze yonke indawo until abantu baze bazi ukuthi ubani omisiweyo ogcotshiweyo. But asekho ke leso sikhathi sesebenzisa lezi. So now kuyashawutwa kuya-announcewa manje ukuthi nenze njani? Niyamiswa, niyagcotshwa, nima esikhundleni sikaJesu Kristu. Hallelujah. Ngoba naye uAaron kade emile eba umpristi. Uma ufunda indaba yokumiswa nje kaAaron, uthi uNkulunkulu misa abapristi bangikhonze esikhundleni sobupristi. The wedding lapho. Esikhundleni sobupristi. Esikhundleni yabona nalento yokuhlala phansi ufunda iBhayibheli very important. Ngoba usezokhuluma noma kanjani. uAaron wayeme esikhundleni hayi ukuthi wayengumpristi kodwa wayeme esikhundleni sakhe. Emele uJesu Kristu. Hallelujah engakafiki. So ngiyachallenge ke nani ngoba ngithi siyakuthanda nokubizwa nokugcotshwa. Hallelujah. Kodwa
nawo ngibeka lama examples ayi3 ukuthi lobu prophetic buzoba khona kodwa ungabuthwala ekhanda. Lobu khosi obukuwe ukuthi usungumntwana kaNkulunkulu wena uwe kingship yasezulwini kukuwe. Nalobu prophetic ukhona angabenzeke njalo. Mabenzeke kanye ungacabanga ukuthi usune prophetic ministry. Ngiyanisiza. Ngoba izokuhlupha leyo nto leyo. uNkulunkulu ungithume kaningi ukuthi ngihambe ngiyophilisa usibanibani izofika ngibhekile noma ngilele. Azangilayele nokuthi uzofika uye endaweni le abale konke ngithole kunjalo. Zange ngivule healing ministry. Mangibona umuntu uNkulunkulu angithumele ephethe uhlangothi esukuma ema. Aphinda ngithume kuze kube more than 5 times. I cannot say sengingavuli healing ministry. Ngoba lezo zinto ezokwandisa ibandla. Ezokwandisa umsebenzi wenkosi ebandleni. Akudingeka ukuthi ngoba usuthandazela abagulayo sewuzomana uphume uthi nami uNkulunkulu ngibizile. Ongeze uNkulunkulu kubizele bona labantu la. Khona la. Naleyo prophetic akukwenza ube ngcono nabanye abantu. Ukuthi ke kwa prophetic into ethize ngawe. So zonke lezi zinto zakhe ibandla. Mawuxoxela ukwakhe ibandla. Othi ngikusize wena ozofuna ukuhamba usubonile uNkulunkulu ukuthi ukhulume nawe kaningi. Valelise encekweni kwade uphethe. Sengiyakhuluma. Mawuzizwa nje ukuthi nje sobona bonile uthi mawuthandaza kwenzeka izimanga. Usufuna ukuhamba yenze njani? Ayikho into wrong lapho ukuthi nawe usufuna ukuhamba. Akekho akuvimba angithi baba bazivimbe bona. Bakhona abazile bazothi baba manje kunje athi hamba ngomusa. Uyavaleliswa la kade uhleli khona. Mongavalelisanga uzolihleba ibandla uzokhuluma nenkinga zakho alikho ibandla elingenazo inkinga zakho. Nabo lami nje ngingamaniki. Anginankinga nalokho. Ngoba kukho la mina amaniki khona. Noma ungamhleka anginandaba. Ngoba kukho la umuzo mina amaningi lapho. Hallelujah. So ngiyakhumbula leyo makuzwa nje ukuthi uNkulunkulu ucabanga nomuzwa uthi ukubizile vanelisa. Umsindo omningi babandleni udalwa abahlakaniphile nabathi babonile kungcova. Ngoba umvalelisile uyakwazi uphinda uzophuza itiye nenceko ovalelisele. Hallelujah. Ngelinye ngizokubiza ithi asizosebenza. Glory to Jesus. Ngokuthi understand ukuthi sakha umzimba kaKristu nothi isonto lami. Umsindo ususwa isonto lami. Umsindo ususwa yini? Ukuthi ukhona ngcono okuye kwadlula inceke kade iphetha kwenza ube ngcono. uNkulunkulu mayisipha lezinto usipha uku-edify the church. Usiphela ukukhuphula ibandla likaJesu Kristu. Ngoba lama umbrella esikuwo wokusebenza. Namagama amabandla okwenza njani? Okusebenza kodwa sihlukanelani lana. Yini sikhombane ukuthi elami lingcono kunelami. Leadership yonke siyasebenza emzimbeni kaKristu. Siyasebenza kuphi? Ngiyathanda emingcwabeni uthi mufika noma bangakudelela ke thina abesifazane babuye basibuke nje sinankinga mnyango nankinga nje.
awunankinga bathathane bakukane uzane sithandazele na umzimba suyaphuma unankinga nalezo zinto umphefumulo mina omkhulu kakhulu so nayo le order ilungile ayingakulimazi ukuthi abakubizanga usucotshiwe angakulimazi ukuthi wena abakulandanga laphayana ozohlala phambili ufike emshadweni ba acknowledge mhlawumbe ufike sebememezile ukuthi wozalo abangibonanga izinto nje lezi esinganjani esingasholuka ngoba kufuneka likhuphuke ibandla loKristu ngoba nalo ibandla liyadinga liyakhula liyaxuka lixabene nemindeni bonke bezala badinga i-leadership ezobasiza and i-example yakho yokuba i-leader usiza naloyo ozongena beyi-leader ngoba agcinile ngawo ukuba i-leader agcinile ngawo ukuba i-leader agcinile ngawo ukuba i-leader agcinile ngawo ukuba yini uzovusa abantu uNkulunkulu. Hallelujah, glory to Jesus. Uma simbeka izandla zokuthi niyosebenza, hallelujah, ilawo mazwi enginawo enhliziyweni yami. Hallelujah. Sesizobabiza ke beza njengamanje sengikhulumile ngithi ngene inkosi ngeke inkosi okunye okugcina nihloniphe ezinye ingceke ezicotshiweyo ukuthi iyabheda siko kwakho ngoba ngamhla kubheda wena ufisa ucasha ngiyafisa nje uyiveze le khona abanye abagcotshiwe ongazi ukuthi ngabe babegcobana emahlathini uma bephoxa lapha ephepheni kumele kuthiwe umfundisi abasho ukuthi lo gcotshwe ehlathini kusho ukuthi nami lenze njalo leyo nto iyangifaka ngaphansi kwakhe noma ngabe ngcono kanjani kodwa ngenza kanjani ngithule ngithi tu Nkosi belile igama elinike lona ake sibize-ke ngiyacela ukuthi woza mfowethu usimlungisi Mpengesi uze ngaphambili. Hallelujah. Bese kulandela Maseko Mfana Simon. Hallelujah. Owesithathu bese kuza Francina Malpoku Manayiwa. Yes, Jesus. Mukelwa abakithi bonke noma ningalazi nizolazi malihambe ivangeli sisweni
Eunice Mashilo, that's not title. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yena ke ugotshelwa ukuba yi-elder. Kwenye inkonzo special. Konzo special. Namhlanje uNkulunkulu usikhuphulela abafundisi abagcotshwa kuqala basebenza nobaba namanje basasebenza nobaba. Uzembeke kahle la. Nalena ke lana ke bazalwane kade ngisakhuluma ngoxoxo umsebenzi kune period le ubaba ayibonile sebenza nabo kwaba khona ukuthi angibanyusele esitulweni esithe ukuthi esinjani esithe ukuthi esinjani let me call upon Zandile Hlatshwayo as the Bishop of Hamba Vangeli. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
uba surprise ubaba. Kia. Njengamanje let me call upon umfundisi Sintanto Mbenhle Khulu as the bishop as well. Lalele kahle into ze protocol. Kusho ukuthi ubaba kasesiyo bishop. So archbishop. Ngoba akakwazi ukulingana nabo. Akakwazi ukulingana nabo. It came as a surprise to them. Ubazi ukuthi uyabadinga ukuthi ngenxa ukuthi usebenza nabo. Sekunabafundisi abazoba ngaphansi kwabo ngeke balingane nabo. Ngiyakuzwa lokho. Zonke le ikhundla zokusebenza bazalwane. Siyami. Lezi ikhundla ezani? Ngicela nibaphathe kahle ningabaprovoke. Ngoba nithi nifuna babekezele. Ningalinga nikwenze lokho. Niyobe nixabana noNkulunkulu. So lento siyibona kakhulu namhlanje la umsebenzi. Uma wonke lo 27 years kumisa umsebenzi asinto encane. Kuna mihuzuko, kuna ma challenges, kodwa kuyasetshenzwa. Hallelujah. Ngizoke ngibuyisele ke uDr. Archbishop Mavunga. Hallelujah. Asubonga umsebenzi omuhle kanje. Osuwenze usuku lwanamhlanje. Uthi ukhulu uJehova bekubekela ongaphambili. Abazali babona umntwana. Kodwa uJehova ubona phambili. Angiphinde ngisho amazwi kaDokotela la ukuthi njengoba benje ngicela bahloniphele abazalwane. Basebenza la. Bazothunywa ngapha na eyifeni zonke emshadweni nakuzo zonke izinto ezidingayo ibona abazosebenza. Amen. Ngakho ke singaqali manje sithi ayi ngeke ngithatha umbekesi, ngeke ngithatha umaseko, ngeke ngithatha umanayo, ngeke ngithatha uSibanibani, ngifuna uMavunga. uMavunga akasebenzanga. Akusebenzile. Akuyizithelo lezi. Bashayeleni izandla. Hallelujah.
ezweni zonke. Ngelilanga uNkulunkulu uzobathuma le eCongo, ngelinye ilanga bathume eMozambique, ngoba ivangeli ufuna malihambe ezizweni. Matthew 28 alihambe ezweni zonke ivangeli lingahlali la. Ngicabanga ukuthi maningafunda ivision nemission yalelibandla iyakufakazela lokho. Okhona abahleli abangakaze bayifunda ivision nemission angithi mawusuka lapho uzoyifunda ivision nemission bese siyakhuleka ke sizokhuleka sikhulekele labazalwane. Ngizocela ibandla liphakame sizokhuleka. Sivala amehlo. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onamandla. Hallelujah, glory to Jesus. Baba, nawo umsebenzi wevangeli, nawo umsebenzi wakho uJesu Kristu, othemba abantu abasemhlabeni ukuthi bazokwenzela wona. Siyakhuleka ukuthi laba sebemisiwe bawenze ngokuthembeka nangokubuza kuwe sonke isikhathi. Baba, sikhulekela ukuhloniphana, sikhulekela ukubambisana, sikhulekela ukubukizwa ukuthi lithini, noma sibona ukuba khona ukungaboni kwesolinye, kodwa sibuyele ezwini sambe siyohlola ukuthi imibhalo ithini. Baba wethu ongcwele, I release blessing phezu kwempilo yabo ukuthi ubelekelele besakhonza inkosi esikhundleni sakho Jesu Kristu. Inikela kuwe ke uNkulunkulu ongcwele ukuphila kwabo ukuthi ba protect. Ikhona impi eza nomubi ehlala imisile njalo uNkulunkulu banqobele ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngikhulekela nabazalwane abazosebenza phakathi kwabo ukuthi baphe ukuhlakanipha nokuphathana kahle uNkulunkulu engcwele. Azathi umpostoli Paul kwabaseFesu maniphathane ngobungcwele, nihloniphane, nithethelelane, nihawukelane njengalokhu uKristu uJesu wanahawukela. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wanihawukela ngoJesu Kristu. Nangalesi sikhathi Baba wethu ongcwele, siyakhulekela ukuphila kwabo ukuthi uNkulunkulu ahlale belekelela njalo egcwalisa izinto ezinhle empilweni yabo. Nebandla siyalikhulekela ukuthi nalo uliphi ukuhlakanipha uNkulunkulu engcwele nentobeko yakho konke. Baba wethu ongcwele, ngegama lenkosi Jesu Kristu, amen. Amen. Lawa wethu bagxotshwa abaguqela babezolayina ababili. Abefundisa bakhona babungonyana uzana befundisa la sizobakhulekela. Wonke ogcotshiwe sicela sizokhulekela abagcotshwe namhlanje. So